Kelly Khumalo is the mastermind. She is the one who pulled the trigger and shot Senzo Meyiwa. Manje uTEFFO uyayikhuluma indaba. Kodwa manje kubekeka engathi uzenzela udumo emphakathini. Angazi wena mhlali le ndaba uzoyibona kanjani ngoba uyasho uKelly ukuthi uTEFFO wavula umlomo nje indaba ingayi. Awukuze mhlali. Webahlali uthi uKelly ibuhlungu iyaqaqamba inhliziyo yakhe ngoba uTEFFO uma efuna ukutrenda uvela menshine igama lakhe. After that kuzombona uTEFFO all over ku-internet, all over kuma-social media ngoba ukhuluma igama lokuthi une-eyewitness eyabona ngesikhathi ethatha isibhamu sakhona esasifike nolongwe thwala wadubula uSenzo. Manje meke nje wakhuluma leyo uvele atrende, okusho ukuthi indlela le uTEFFO azenzela ngayo udumo. Kanjani na kuthiwe uzenzela udumo ekubeni umphefumulo womuntu waphuma? Obvious, kufanele phela azenzele lolo dumo ngoba phela yena umphathi walo leli cala. Khumbula ukuthi phela uTEFFO umele laba abayi-4 abasejele ababoshiwe abantwana babantu ongazi noma baboshelwe into engekho. Kodwa manje uma eyibeka indaba uba sengathi uzenzela udumo. Manje uKelly ke uyakhala ukuthi yena u-emotionally seside lesikhathi uTEFFO edlala ngegama lakhe elihudulela phansi ngento angayazi, abekwa icala angalazi ukuthi yena wadubula uSenzo Meyiwa. Ena engazanga kwenza lokho, uyayicabuka nje le ndaba, uyayizibuka amakhuluma into efana naleyo. Kodwa-ke manje liyasho igama ukuthi wawukhona endlini kwenzakala lesi sigameko. Kodwa manje yena uyabeka ukuthi awubonanga lutho, awukhumbuli lutho, kodwa liyasho igama ukuthi yini eneniphakathi endlini enaziyo sonke isitori ukuthi kwenzakalani thina sasingekho. Umphakathi wawungekho, akubonakalanga lutho kuthini ukuthi kwakwenzakalani ngale. That is why-ke phela umphakathi ufuna iqiniso kunini enanikhona endlini ukuthi nikhulume ukuthi kwenzakalani. Nabo-ke noZandi nabo bakhuluma iside of their story ukuthi yini abayibona kwenzakalani. Bathi umphakathi ukholelwa ekuthenini kungani bengabuyiswa bonke bazokhuluma bonke, kungaleki kuvela ama-1-1 ukuze bakhulume bonke ngesikhathi esisodwa ukuze kubonakala ukuthi iqiniso kahle kahle likuphi. Asazi-ke ngoba phela-ke uTEFFO uthe uyabuyela ecaleni. Siyathemba ukuthi amaqiniso nalawa bekade efihliwe azophuma. Njebe sevele eqalile ukuthi uzwa ubuhlungu ukuthi uTEFFO uhudulela phansi igama lakhe. Asithembe ukuthi-ke ngampela uTEFFO igama lakhe ulihudulela phansi, hayi njengokuba ekhuluma. Sazi-ke bahlale ngoba noSenzo Meyiwa wadunyiswa nguye uKelly Khumalo. Okusho ukuthi kuyacaca ukuthi noTEFFO uzodunyiswa nguye uKelly Khumalo ngoba phela uyayibeka indaba ukuthi nguye owadubula uSenzo Meyiwa. Okusho ukuthi yena unamandla okudumisa umuntu. Ngoba-ke phela namanje obvious kusho ukuthi uTEFFO njeba etrenda udunyiswa ngubani? Nguye uKelly Khumalo.
Asithembeke bahlali ukuthi le ndaba uzoyithatha easy and slowly kuze kuyofika-ke usuku lwecala, ngoba uyasho ukuthi uThefo uma ukuthi nje ufuna ukutrenda uvele avule umlomo ngegama lakhe, okusho ukuthi yena unamagunya okukhona ukutrendisa umuntu. So-ke bahlali, angazi mina noma unalo icala noma akanalo, and abanye abantu bayakhona ukuyiphika into isobala, kodwa-ke asinawo amandla okujaja umuntu, ngaphandle kokuba iqiniso lihle mawuzolibeka nje ngendlela ekwenzeka ngayo. Siya-understand ukuthi naye uyasho ukuthi uyagula emoyeni, inhliziyo yakhe ibuhlungu ngoba nje yena ubhecwe ngecala angalazi. Hhayi-ke bahlala sibambe lapho-ke, asilinde sibone ukuthi izoqhubeka kanjani. UThefo uzoyilwa le ndaba ize ivele ingampela ingqikithi yayo ukuthi ukuphi. Ngiyanithanda-ke webahlali, ningakhohlwa-ke ukusubscribe-a, nilike, ningifollowe kwipheji lami. Ngiyanithanda kakhulu, sibe sithupha zinye ziye egwayini. Ngiyanithanda ule.